Another day, another episode. Siphinde sabuya futhi sokhuluma iy'ndaba ezithinta umphakathi ngqo, izinto ezenzeka emphakathini eminingi yahlukahlukene, kakhulukazi-ke ngey'khathi zobumnyama. Njengoba ulizwa nje negama lohlelo lethu, Voices of the Night, izindaba ezenzeka ngobumnyama, right here kuSiyeza TV. Uma ukuthi uyaqala ukuba khona lekhaya, sawubona kunjani? Gama lami nginguDlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi mengihleli kanje ngisuke ngingahambi ngedwa, suke sinaso isihambele sinaso, and also suke khona futhi nosisi esinayo dadewethu. Sanibonani njani emakhaya? Igama lami ngulondeka Dlamini. Abangaze bangaze ngumamyeni umphathi weyiduhle. Hlala nathi sibe sebumnyameni la esikhona. Impela kunjalo, sebumnyameni sokhuluma zona iy'ndaba zobumnyama, ukuchecka nje ukuthi zihamba kanjani. Njengoba ubona eceleni kwethu khona usisi esinayo sokhuluma naye. Mhlambe nawe khona impilo oyiphilayo ngobumnyama, abantu abaningi abangazi ngayo, and uyabona ukuthi le show yakhelwe wena. Ungeze uzohlala nathi, ukhulume nathi, sibone ukuthi ihamba kanjani indaba yakho. Dadewethu uyaphila? Yebo, ngiyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizokhuluma nawe. Mhlawumbe siqale nje kuqaleni ngokuthi uzi-introduce, usazise ukuthi ungubani. Igama lami nguNdoni ngwaMkhize Sibongo. Ngihlala eNanda. Ngihlala nabazali bami bonke. Bonke nje bayaphila. Yani, ngiyabona ukuthi you are a bit nervous, khulileka, feel at home, ukhuleke nje urelax, usixoxele indaba yakho ngokukhulileka. Njengoba namhlanje ula uzoxoxa indaba yakho, uzoxoxa isimo sakho nanokuthi yini ekwenze wazithola kule situation okuyona njengamanje. Awusithathe usibeke ukhule ekhaya, ngizwile uthe uhlala nomndeni wonke, ukhule ekhaya besinjani isimo? Ngikhule ekhaya, isimo besi-right, yonke into ibihamba kahle, ayikho into ebengingayithola ekhaya njengengane. Beku-right, ngafunda nje ngaze ngaqeda futhi isikole, beku-right. Inkinga yaqala sengiqedile-ke isikole sekumele ngiy'bonele nami, sengibona ukuthi nami hhayi sengikhulile sengingakwazi ukuy'mela. Ngahlangana nabangani, sahamba nabangani, kwaba mnandi, siyele ebumnandini, sifike siphuze, sibhemele, senze yonke into esiyenzayo-ke. Inkinga yaqala lapho ukuthi okay, mase siphuzile uthola ukuthi umfana alale nawo umfana, ngakusasa uyavuka wazi ukuthi ulale noba, uthi uyabuza akekho owaziyo. Ya, ngaqhubeka siphinde futhi lento le ngigcine sengiyijwayele, igcine isingijovile kahle kahle, ngingasho kanjalo ukuthi igcine isingijovile egazini because yinto ebese ngizenzela yona mina, ngisho abangani sebengekho, ngizenzela yona. Emva kwalokho ngagcina ngilontunja ngivula i-page lami ku-Facebook, ngasebenza sengiposta, ngishuthe nje ngiposte, ngithengisa ku-Facebook, ngiposte, then abantu bangibhukhe-ke laba bangibhukhayo kube ukuthi siyahlangana la sihlangana khona senze lento esiyenzayo. Nala eThekwini benginaso i-spot sami la ngima khona nje ukuthi ngiyazi ukuthi nginabantu bamvele noma khona abantu vele abazoqhamuka mhlambe bezothenga, kube ukuthi bayangithenga-ke ngaleso sikhathi-ke ngithengise kanjalo, banginike futhi imali. Inkinga-ke yaqala ekuthenini khona la ngathi ngiyathengisa khona, shuthi ngahlangana nomuntu angazi noma azizwananga yini kahle, but wayefuna ukuthi ungenzise into engakaze ngize ngiyenze empilweni yami. Wayefuna ukuthi senze anal sex, ucansi la ngemumva, angikaze ngalenza. Sekuloke ngaqala nje ukudayisa, akekho umuntu wakwathi mhlampe uyangenzisa lonto, noma thiwa bekhona mhlampe mecela nganginqaba kube ukuthi uyayeka kanjalo. So ingakho ngila ngabhekana nenkinga kanjalo ukuthi khona umuntu wayesefuna manje ukungenzisa into engingayithandi, and wagcina engangikhokhelanga imali, wagcina elale nami kanjalo angangikhokhela imali, wagcina esengibeka nesandla. Ngangakwazi futhi ukuthi ngigcine ngiye emaphoyiseni ngoba indaba yokudayisa ihlangana namaphoyisa, kwakuyi-choice yami ukuthi ngidayise vele. So sengisholo ukuthi njengoba nginengane yentombazane ekhulayo nemndeni nabantu abasemakhaya, sengisholo bona ukuthi mhlampe mawukuthi kukhona nababenzayo, ngiyabacela ukuthi bayeke ngoba ngasho ukuthi i-right kona mhlampe mude ngemali, kodwa futhi isiphetho asikho right ngoba ugcine wenza into ongafuni ukuzenza ngezizathu ukuthi udinga imali.
Yani ngiyabona ukuthi lento leyo sovele wayithatha yonke wayifinqa but mina ngifuna sikhulume nje step by step usiyithathe ekukhuleni kwakho uqala ukungena ekudayiseni ubunzima obhekane nabo yonke leyo nto sihambe nayo yabo so manje usukhulile ususiqedile isikole utheme ngabe uqeda isikole wakhetha abangani bebengekho right abangani ade uhamba nabo nokuyibona mhlawumbe ongasho ukuthi ibona abakugqugquzela ukuthi uze ungene ekudayiseni komzimba now usuyodayisa sitshele kabanzi about your first experience uqala nje ukuthengisa ngomzimba how was it client yakhe yokuqala ihamba kanjani wawuthukile yabo nje sitshele nje zisuka nje uqala nga ukuthi uyodayisa manje ngiqala kwakunzima because mangikhumbula kahle umuntu engaqala ukumdayisela wayemdala kunami okay savumelana ayikho into angenzayo na mhlawumbe enzima salala nje because vele ngase ngumuntu olalayo salala nje njengabantu wangikhokhela futhi imali yami abukho umzimba engabhekana nabo kwaba right ilento eyangenza ukuthi ngiphinde ngiqhubeke futhi ngiqhubeke ngidayise ngawo umzimba because ayikho into engabhekana nayo wrong ngiqala kwabo ukuthi uqhubeka-ke ekuqhubekeni kwami ngase ngibhekana nenkinga ingakho ngila cause angisathandi omunye umuntu angakuzwa uloku lisho legama lokuthi angisathandi why you keep on saying angisathandi while you are still there yini lekubambile kwenza ukuthi ngingaphumeki khona into enza ngingaphumeki ukuthi anginakho ukuthi mhlambe ngiye kumuntu ongithi akangisiza ukuthi angikhiphe kulento because ngayifaka mina nanokuthi akekho umuntu ongangilalela kulento lento engiyenzayo kulesimo sami ukuthi mhlawumbe angilalele angithathe njengomuntu oserious ukuthi angisize ingakho ngila because nami angisazi ngenze njani angisazi yani ama experiences awuhlangana nawo throughout the journey awakaze afane zikhona izinto ezinhle njengoba uke washo nawe mhlawumbe ozuzile ngokudayisa umzimba zikhona futhi izinto ezimbi odlule kuzona ngenxa yomsebenzi owenzayo ngizwile ukuthi wake waba ku situation whereby i-client lakuphoqa ukuthi ligcine lilale nawe ngemumva kuyinto ongayijwayele but mhlawumbe zikhona izinto ezinhle ongasho ukuthi yazi kwenze ukuthi nokuthi ngenxa ukuthi ngidayisa ngenkomo yami noma inkomo yami seyangibekela u1 no2 no3 etafuleni sikhona izinto kanjalo ungakhuluma ngazo yakhona engakusho cause kumanje ngakhi imqasho iwu6 ngayo le mali cause bengidayisa ngithathe ngiyibeke ebank ngidayisa ngithathe ngiyibeke ebank ngagcina ngakhila imqasho ke nginemqasho nje engazi ukuthi njalo ngenyanga imali yangena ngiyayithola imali njalo ngenyanga yani yebo kodwa akuyona into engathi manje ngiyayijabulela ukuthi ngiqhubeke ngenze cause sengithole nezifo engazazi kuningi sekuningi izifo wenza into ongasafuni ukuyenza uyashawa awukwazi ukubika akekho umuntu ozokusiza kuningi ekhaya ke bakubuka kanjani njengamanje are they aware about umsebenzi owenzayo ubagoqa uthini uthi khona la ubambe khona itoho cause surely bayitshela ukuthi usebenza kahle ukwazi ukuthi ubuye eThekwini wenze imqasho uma ukuthi uyenze emakhaya mhlawumbe uyabondla nabo uthini kubona uyivelaphi le mali okwazi ukwenza zonke lezi zinto ekhaya kahle ekhaya ngiqamba amanga ngathi khona isikole esemagasithi ekuthiwa ka fresh ebekade ngisi-attenda njalo uma u-attenda khona imali oyitholayo kahle lesa sikole kuyaphlikwa udonate ngegazi ngaqamba amanga ekhaya ngathi ngenza leyo nto then uma udonate ngegazi uthola imali ngaqamba amanga kanjalo ekhaya ukuthi ngifunda khona then le mali engiyithola khona angibatshelanga ukuthi ikholwa malini kodwa ngathi kuthola imali then le mali engiyitholayo iyona le ebengithi ngiyayibeka ngagcine ngakhe ngayo angikaze ngize ngibatshele iqiniso because ngeke ngize ngibatshele iqiniso ukuthi bengidayisa because ngingani kugcine nokusuka ekhaya yani njengoba usho ukuthi ekugcineni kosuku uyingane ekhaya
understanding umsebenzi owenzayo noku-understanda ama-client obhekana nawo. Mhlambe wena, do you have a target yabantu obasebenzisayo noma abasebenzelayo owaziyo ukuthi meyabe kuqhamuka abantu abakanje ibona abantu engibalindele ukuthi babe nami labo, noma mhlambe yonke into iyawasha awunayo i-target? Njengoba bengisho ukuthi bengikhuluma nabefonini bengibazi abantu benginabo abantu bami, kube ukuthi mhlampe-ke mangila eThekwini leso sport maqhamuka lowo muntu ngaleso sikhathi because angikwazi ukunqaba ngiyayidinga imali ngaleso sikhathi bengivuma senze lento esenzayo angikhokhele imali yami bese ngiyaqeda, kodwa benginabo nje abantu okuyibona bami ngazi ukuthi labo showcase abami endizivumelene sebeyangazi. Okay, ngiyayithanda into oyishoyo ukuthi abantu sonivumelene nikhulumile kusho ukuthi benihlangana ocingweni, because abantu abaningi esihlangane nabo bakuveza ukuthi leyo kuma emgaqweni ayikho safe, ayiphephile, so kuba ngcono ukuthi umuntu uzohlangana naye online. Mhlambe ama-challenges okuma nje emgaqweni ninenza ufuna ukuphuma endlini uyoma emgaqweni while ukwazi ukuhlangana nabantu online. Mhlambe na online kuyenzeka ngabe khona ama-customer active, then mase uyayijuqa uyitshela ukuthi yazini wathi ngiphume ngiyoma ngaphandle ngibone ukuthi ama-client ame kanjani. Kuyenzeka ukuthi mhlampe uthola ukuthi akukho busy namhlanje, mhlampe osukwini nje akukho busy uthi abazama abantu mhlampe babhizi, mese ngidecide ukuthi no yazini angiyoma emgaqweni ngeke ngize ngingatholi mhlampe noma about 2 noma oyedwa leyo mali yosuku ngeke ngize ngingakwazi ukuthi ngiyenze. Into esuke ngiphoqa ukuthi ngize ngigcine ngiphuma-ke leyo ukuze ngikwazi ukuthola imali yalolo suku lolo. Okay, usuku olunjani mhlampe kuwena olubukeka usuku olubhizi, usuku olunjani kuwena mhlampe olubukeka usuku olungekho busy? Usuku olubhizi mina kuba ngama-weekend mhlampe Friday, Saturday and Sunday lezo nsuku beziba busy because abantu abaningi basuke bengasebenzi and basuke bephuzile, basuke begcwele nje emathaveni nala la ePont, noma la ePont basuke begcwele, kusuke kugcwele nje kuphithizela. Izona iy'nsuku engazi ngazo lezo ukuthi ngizobathola showcase, then phathi ney'nsuku-ke kuba quiet, kube labo nalabo. Mamiyela, Ngicela ukubuza mina sithando sami, sengiyezwa konke osukushilo, ukhona umuntu othandana naye? Njengoba ukubalile kokuthi unomntwana, ukhona umuntu othandana naye? Ukhona umuntu engithandana naye. Wena uhlala khona la eThekwini noma ekhaya bazi ukuthi uqashile noma uhlala kubona nabo? Ngihlala ekhaya. Uhlala ekhaya. Abaxakeki uma uphuma ngoba ngithi lento iney'khathi zokuthi niyazenza, ababi nankinga uma uphuma ngey'khathi noma unesikhathi sakho sokuthi ngisebenza emini noma ngisebenza ebusuku? Babe nankinga nanokuthi ekhaya akubona abantu abanginake kakhulu because sengikhulile. Mangiphuma nje ngithi ngiyabuya kuba ukuthi ngiyaphuma ngibuye ngaleso sikhathi, futhi uma ukuthi ngiphumile ngeke ngisabuya ngiyakwazi ukuthi ngifone back ngisho ukuthi hhayi sengizobuya ekuseni uma mhlampe into ye-night ngibuye ekuseni ngaleso sikhathi. Ngike ngizwe kuthiwa sithando sami kuye kuphume nabantu basemajele balale nani bafake izinto emzimbeni yenu. Lokhu usuku-aware kwakho ukuthi lo uphuma ejele noma akakutsheli noma kukhona indlela yokuyiklina ngayo emzimbeni wakho njengomuntu wesifazane? Entweni kanjalo-ke ngisuke ngekho aware, kodwa sinazo izinto njengabantu abadayisayo ey'phuzwayo zokuthi uyayiklina nezokugcoba, uyayiklina nje. Sinazo into zethu njengabantu abathengisayo, sazi ukuthi okay lokhu kumele sikuphuze, lokhu kumele sikugcobe siyikline sibe clean Ukuze ningabi ukuze singatholi izifo kalula. Yize-ke kwenzeka kodwa sinazo izinto because bakhona abanye abangakwenza abangakuthengi, kodwa kukhona izinto zokuphuza nezokugcoba. Okay, ngiyakuzwa kahle kakhulu. Umsebenzi nomsebenzi ngokujwayelekile unama-skills akhona. Mhlampe akhona yini ama-skills wena as umuntu othengisayo ngomzimba wakho ongasho ukuthi yabona-ke ama-skills awu-1 no-2 no-3 abaluleke kakhulu kumuntu odayisa noma othengisa ngomzimba? Noma uthi nje cha ngoba nginayo ngiyakwazi ukuyisebenzisa
as long as Ziyakhala ulimile ngiyophinda phezu kwalo lozelilanga. ziyakhala Hayi waningi. mina ngokwami anginawo ama-skills. Mm. Into ebengiyitshela yona nje ukuthi mangilalile ngathola imali lengiyifunayo ngiqedile. Then okunye angisuke senginandaba nakho. Speaking of imali, your pricing. Abantu abaningi into engiyifundayo noma engiyibonile ngani ukuthi ama-price wena awafani futhi awalingani. Angazi-ke noma mhlawumbe kwenziwa ukuthi iyashisa Noma iphakathi iyabantu. nendawo noma kanjani, but into engiyibonayo ukuthi ama-pricing awafani. Mhlawumbe wena ubiza kanjani to ama-customer akho, and do you have indali? Unayo indali mhlawumbe umuntu osomjwayele ukuthi cause sengimjwayele mhlawumbe uMatifane bengimdayisela ngo-700, sengamdayisela mhlawumbe ngo-400. Yenzeka into kanjalo noma u-700 u-700. Ama-special mina anginawo kodwa ama-price nginawo njengokuthi mhlampe ngithi u-30 minutes 500, i-hour 1000, i-night mhlampe kuba 1.5. Cheap, cheap, nami yazi. ngiyam-afforda-ke. Ucabanga nje umsathu. Abantu abafika la mfethu basho 1.5. Khona lo munye, 700. Wena 500. 30 minutes 30 minutes. 30 minutes. Masiphuma la nginawo 500 uyazi. ya yashesha. Ziyakhala kanti uthi awuyithandi nje lento. Imali iphande so. Kulo 30 minutes senzani kulo 30 minutes? Ilo nto ngeke ngifuna ukuyazi because ngicabanga ukuthi angithi asiromethani mhlawumbe ngivele ngifike ngilifake nensani like make me understand kwenziwani kulo 30 minutes. Angithi kuya ngomuntu osuke ethenga phela angithi ukuthi njengoba eyigalele lo 30 minutes yena ufuna ukwenzani ngalo 30 minutes mhlawumbe uyaphuthuma ujaha umfazi wakhe endlini angazi kodwa mina ngalo 30 minutes ngenza yonke into ekumele ngenze ngalo 30 minutes lo Emoji yonke into ekumele uyenze lo like ngiyaromenta ngenze yonke into ekumele ngenze mina njengomuntu odayisayo engazi ukuthi kumele ngenze. Mawuphela lo 30 minutes nami shuthi ngiyakwazi mina mhlawumbe njengomuntu okuthengile ukuthi ngiguide noma ngitshele ukuthi enza 1 enza 2 for instance mhlawumbe mawuthi ngigibela ngaphezulu ngithi ekuseni ngifuna i-flash dog usuyophenduka ubhekele ngilifake inkosi yami ngisho uthi usa-enjoy ngithi kame wenzani ngifuna i-dog style manje Zikhali. yenze into kanjalo ngiyakwazi ukucontrola cause ngikhokhile. ya uyakwazi ukungicontrol When- but ma ukuthi angiyifili leyo nto mina ngiyakwazi ukuthi unqaba. Inkinga iba sekuthenini manginqaba wena masungenza ngenkani sesiyaxabana lapho. Mengena la kulo msebenzi niwenze njani ama-feelings cause mhlawumbe umbuzo engingaba nawo ukuthi akukwazi ukuthi kubona bonke abantu okulale nabo akekho nje ukuthi hayi cha ngimfilile-ke loya guy like wenze njani. Anginawo ama-feelings. Awunawo. Angifili. Awufiki Ngisuke ngizosebenza la angifili. Angifuni uze kufike ekuthenini kuyafilwa cha. Senza into esenzayo uyaqeda nami ngiyaqeda ngiyageza ngiyalindela umunye olandelayo. what if isitori sami ngiyasazi like uyezwa mfethu like ukuthi ngeke mfethu bahlezi benginemba kodwa this one Hlezi like, ikhala la. wenze njani ushaye ngathi awenzanga lutho ushaye ngathi awunandaba. Ngizoba nayo phela indaba kodwa awukwazi ukuthi Job. isitori sakho uzosiveza la mina shuthi vele uziveza kubona bonke abantu abathengisayo la isitori sakho wena. Angikwazi ukuhlala entweni kanjalo ngiyicabange yabo stick kuyona ngikwazi because nami ngizodayisa nawe uzothenga. Okay mama, manje mosuku udayisa la kukhona uzokuthenga ukuthi ngibeke kahle igama. Akaze kube khona uzothi uyakuthanda. Othi mhlawumbe ufuna ukukushintsha. Kuyenzeka. Kabe Kuyenzeka? ya kuyenzeka. Baningi noma Maningi. ujole futhi nabo. Ngoba ngikuzwa ukuthi uthi awusanalo uthando, asanale mizwa. Angijoli nabo njengoba ngisho ukuthi nje akusafiki. Akusafiki Ngoba ngisho khona. ukuthi into engayiqala ngimncane yangijova ama-feelings nje into esengenayo. Angiboni futhi ukuthi mhlawumbe usengaba khona umuntu engathi ngistika kuyena siyajola. Shuthi Nginika uthando noma nawe unika uthando. shuthi lapha yawe na awuchama. Ngiyachama kodwa emva kokuthi ngichame ngisuke sengiqedile sengidlulile lapho. Akuyona into ehlalayo.
Let's talk about competition. Injani competition kumsebenzi wenu and mhlambe ukuncintisana kwenza ukuthi nibe njani nina sabantu abathengisayo ndawonye. Asithi mhlambe niba u5 nithengisa emgaqweni owodwa. I-competition lapho nokuzwana niyazwana yini noma mhlambe niyakhombisa ukuthi cha siyancintisana ngaze mhlambe kube kuthiwa nilwile nibulelene nibanga ama-client. Hayi kona ukuhlalisana akukho ukuhlalisana ngoba kuyenzeka uthola ukuthi iclient mhlambe lize kumina mhlambe sikhulumile efonini seliyafika selibona omunye umuntu ngeke ngize ngithule because iclient lami phela so kumele ngikhulume uthi hawu manje wadila nomunye umuntu ekubeni besikhulumile ukuthi uze nawe naye ugeli ngekazazi athule sho ukuthi siyaxabana-ke lapho ingakho ngithi isikhathi esiningi mina bengikwenza efonini because it-right ukuthi kuhlanganise imihlangana lapho nomuntu ungalibeli ube emgaqweni because indaba yokuba emgaqweni yenza nixabane nabantu enisebenzisana nabanizwani. Uthe unengane yentombazane ekhulayo. Mhlambe mo checka nje ukuthi unomntwana okhulayo wentombazane mhlambe naye engawenza lo msebenzi ngelinye ilanga noma ongafuni ukuthi adlalele kona. Lento yenza njengamanje affecta kanjani umqondo wakho indlela ocabanga ngayo nje istate mental health yakho njengamanje lokhani waqala ukwenza lo msebenzi kunjani nje emqondweni wakho msho kuyaphithizela? Usangena ayikho into engiyicabangayo right njengoba ngisho nje ukuthi nama-feelings into esengenayo uthando into esengenalo nje ayikho into engiyicabangayo right mina nje into engiyicabangayo ukuthi uma ngilalile ngathola imali phelile iloko nje ngenza into engifuna ukuyenza so ayikho into engathi i-right empilweni eyenzakalayo mina ayikho. Kunosisi sasinaye who mentioned indaba yokuthi uphila ngama-drugs kumele ahlezi edle something ngoba impilo ayiphilayo imvumela ukuthi abe sobaba yabo. So nawe kushuthi mewunganikezwe ithuba lokuthi uhambe uyosebenza usoba ngeke uze usebenze you need something ezokuphusha ukuthi uyahamba usebenza noma uya uclean wena. Ya ngathi ngabhema mhlambe noma insangu noma ngiphuza utshwala ngiye nje ngisengela ukuthi ngiyowenza lo nto ngiqede ngibuye. Sangisayela ukuthi ngiyo-enjoya kanjalo. Lo msebenzi eniwenzayo unobungozi especially mozoma emgaqweni. How do you guys keep yourself safety from abantu aba-wrong abantu abangafika kunina mhlambe athi umuntu uyothenga then mengabe ufika endlini akwenze something else noma mhlambe afuna ukwenzakalisa uzikhipha kanjani safe ey'ntweni ey'kanjalo? Entweni ekanjalo akukho ukuyikhipha safe because usemgaqweni vele ngenzeka noma yini ingakho ngithi akukho lento engiyenzayo ukuthi mhlambe ngibiye ngisho emaphoyiseni because vele ngisuke ngisemgaqweni kunomngozi vele ukuthi ngime emgaqweni kumuntu wesifazane so vele uzongithatha kancane angenza noma yini so ayikho nje ngathi ngisizana khona. Manje kuthiwa sisi ngithi mina ngifuna ukungena kulo mkhakha yini ongangitshela yona nase ngithi ngifuna ukungena isibonelo nje onganginika sona ngithi nje mina manje namhlanje ngihamba nawe ngifuna ukungena kulo mkhakha ungangibonisa uthini? Yabo sisi wami njengoba ngisho ukuthi wayi mina ngisathandi ayikho into engakubonisa ngayo ngoba wayi mina njengoba ngisho angisathandi so umuthi wena ufuna ukungena mhlawumbe usungenza ngendlela yakho-ke mhlawumbe usungayifunela efonini njengoba ngisho nami ukuthi bengisebenza ngefoni sengingakufundisa uzenze le ndlela yakho kodwa angiboni kuyindlela e-right because kunomngozi akukho right njengoba ngisho ukuthi nami angisathandi because cishe ngafa ngasho ukuthi ngacishe ngafa. Mhlawumbe ngakubuza ukuthi why you keep on saying angisathanda at the same time usasekhona ngokubuka nje kwakho yindle ekubambile noma ekudonsela emuva ukuthi ungaphumeki because njengamanje ngokwami usu-right unomntwana wakho unemqasho yakho ongakwazi ukuyiphilisa ngayo imqasho u6 mfethu that's too much. Ya njengoba ngisho ukuthi nje shuthi sengi-addicted ayisayekeki lento ngiyathanda ukuyiyeka kodwa ayisayekeki seyiyazenzakalela njengoba ngisho nje ukuthi ma ngenze lento engiyoyenza ngathola le mali sekusuke sekuphelile kumina yini edingayo mhlambe like
udinga isandla sokudonsa mhlambe some sort of Yeah. counseling noma lezinye indawo ezihambayo ululekwe into kanjalo edingayo. Yeah, ngidinga into ekanjalo manje cause imali iyangena but ngisaqhubeka futhi ngisayenza lento since ngingasayithandi ukuyenza ngisaqhubeka kodwa sengi-addicted angisakwazi ukuthi ngingayenzi sekuyazenzakaleni. A message to umntwana okhulayo njengamanje noma umuntu obukayo oyintombazane ungathini kuyena ocabangayo ukungena noma osephakathi yiphi message ongamdlulisela yona? Engingakusho ukuthi osengenile akayeki ize ngingazi nami ukuthi uzoyeka kanjani kodwa akazame nje ukuthi ayeke ngoba lento ekugcineni ayisa ndawo kunalokho uthola ukugula uthola izinto ey'ningi ubhekana nabantu abahlukene uthola izifo kuningi okwenzakalayo okungekho right. Ilokho nje engingakusho ongakoqali angaqali. Yazi ngibonani Matifane la abantu abaningi asebefikile bafike ngokuthi abanye bayafisa ukuyeka kodwa bakwazi ukuyeka. Okusho ukuthi akuphumeki. Akuphumeki kule nto kusho kumele kusetshenzwe kakhulu ugxilwe kakhulu kulabantu abekwenzela lezi zinto kubona. Kwekumiwe kancane ngalabo abayifaka ama-drugs yabo. Ngoba sekukaningi umuntu efika ethi akakuyekeki shuthi lento ileke idevil or what dinga ukukhulekela. And enye into engiyitholayo la noma engiyitholile kulabantu abafikayo la ukuthi banezinto eziningi ezibafakayo kulomkhakha okuthengisa. Abanye bangena ekuthengiseni not ngoba mhlambe isimo singekho sihle kubo. For instance usisi esinayo uyasho ukuthi ekhabe ku right but uphoqa abangani. Abanye basho ukuthi izimo zasemakubo i-background yayingekho right so wabona ukuthi akasenayo enye option wabona ukuthi akavele nje asuke ahlale la because manje yayingasekho into angayenza futhi ayikho into ephathekayo ayibona ukuthi angakwazi ukuyiphilisa ngayo ngaphandle kokuthi enze yona lento ayenzayo njengamanje. So ziningi kakhulu izinto abayikhulumayo nabayibhekayo obonayo ukuthi zenza impilo yabo ime ndawonye yabo. So uthe unomntwana ukhona ekhaya uboyfriend ukhona? Yebo ukhona uboyfriend. Ngale situation enikuyona njengamanje uthini yena kuyona yonke lento eyenzakala noma mhlambe i-idea akanayo ukuthi wenza umsebenzi okanje? Nayo i-idea ngoba wayinayo nje ngigcine bese ngigcine nje ngingasamnaki. Uma ngibiza ngigcine ngingasayikena ngingasenazo isikhathi sakho akanginiki imali engiyifunayo mina ngifuna imali. So uthando lwenu lukhona lungekho ngoba ngisho nje ukuthi angisenalo uthando kahle kahle nje shuthi angazi ngizochaza ngethini angisamfili kwayena umuntu engithandana naye angisenazo isikhathi sakhe. True. Yani Shuthi niyadlala kahle la. Yeah. Why ungamtsheli ukuze ezoqhubeka nempilo? Inkinga ngikwazi umtshela ukuthi ngiyathengisa ebe khona yena. Angikwazi ukusho lokho. But isholo usebonile ukuthi mhlambe yena ngokwakhe because abantu besilisa the moment ungabanikeza isikhathi bayitshela ukuthi so uthola umuntu ongcono. Surely njengamanje obusho ukuthi relationship yena imile ndawonye usebonile ukuthi hayi khona something wrong is going on. Yeah, kodwa into engihlezi ngimtshela ukuthi mina ngiyafunda ngihlezi ngibusy. Yize mhlawumbe uyabona kodwa anginayo sure. But mina I have a message for you dadewethu like unomntwana okhulayo. So as umntwana okhula awuboni mhlawumbe kungcono ukuthi athi noma eseqala ukuhlakanipha kube kuwukuthi umsebenzi lo usuyekile usufocuse mhlawumbe kuwona amakodishi because I don't think umntwana wakho uzokhula right knowing exactly ukuthi uma wakhe usebenza kanjani uyithola kanjani imali yokuthi ondleke ekhaya. But bengangcono mhlawumbe ukuthi ufocus ngapha uzama ukuphuma ngizwile uthe uyalidinga usizo mhlawumbe uthola usizo ugcina uphumile because for the sake of umntwana wenzela ukuthi uphume nomntwana be proud ngawo. Yebo ngiyezwa. Iloko nje ngikushoyo kuwe. Yeah. Yani Kunzima. kuyashisa. Hey. Vele kushisa istudio ke manje sesikhuluma le ndaba ngoba ijulile. Yeah. Yeah, ngicathi ngiwudlulisile wami umyalezo
kusisi kuyoba kuyena ukuthi uyawuthatha noma akawuthathi yini because njengamanje kuningi and sengizwile ukuthi imali uyakwazi ukuyenza ngemqasho but usaqhubeka usadayisa naye akasazi udayiselani ngokusho kwakhe but usiyadayisa nje ngoba aphumeki hopefully ngelinye ilanga uyoyithola indlela yokuthi aphume. Siyabonga kakhulu ngokuthi ubukele episode yethu namhlanje, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde ushare futhi i-channel yethu Siyeza TV. Mina ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Siyabonga ithandwa zami, isebumnyameni la sizophinde sihlangane.